Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sibonile i-anniversary kamamkhulu bebe bahle. Kodwa lokhu ku-social media abantu bakunakile. Nami ngikunakile kancane phela ngifuna ukuthi ngizenze ngcono ngiyibale ngaphandle. uMangwabe noMayeni bebengaswenkile ngale ndlela abajwayele ukuswenka ngayo. Kodwa kuyenzeka-ke lokho. Cha, sengenza ngami isibonelo. Khona omunye umcimbi bengiye kuwona Friday. Mina ngalitshela ukuthi hhayi abantu bazogqoka ngoba i-theme ithi. Hawu, mase ngifika emcimbini, hhayi bo, intade iswenkwe abantu. Kodwa ukuthi bengazi phela nami ukuthi bengigqokile nje ngendlela leyo mcimbi, ingubo evuma umcimbi nesicathulo. Kodwa bebeswenkile abantu. Ngizophendula laba bathi-ke, yeyi phela abanomona bayabonakala sebehluleka ngisho ukugqoka kahle. Ngicela ukuhlambuluka, yazi i-social media ugcina abantu ongeke uze uthi uyazi ukuthi bacabanga kanjani. Ihlanganaphi kodwa lento nomona? Ingubo engabanga yinhle ngezinga lomcimbi, asisho njalo. Asisho ukuthi bebengagqokanga kahle, kodwa umcimbi masibheka uMakhumalo noMacele bebegqoke kahle kakhulu. Bebegqoke nje ukuza kumcimbi ofana nalo. NoMangwabe noMayeni bebebahle ubuhle lobu babo, kodwa iy'ngubo abey'gqokile bekuyingubo nje zokuthi ayi hlampe into ethile yasesontweni, uyabo. Nami ngibona kanjalo, noma ngingayazi-ke ifeshini, ningangijaja ngiyazi ifeshini. Kodwa ukuthi lokhu ukugqoka kwabo kuhambisana nomona. Cha, niyahlekisa abantu. Manje umona ungenaphi mawusuke ukhethe ingubo ucabanga ukuthi izofike ibe yinhle nabantu oyakubona ngeke beswenke kakhulu. Kodwa enye into-ke nifanele kuniyazi. Ngokomswenko uhamba yedwa uMakhumalo, uyohlezi ehamba yedwa. Lo ogqokisa uMakhumalo wenza kakhulu, futhi uMakhumalo kungathiwa uyayazi-ke into yendwangu, into yomswenko nje nefeshini uyayazi. La amanye amakhosikazi ayalandela, nabo bayagqoka kahle, ningangizwa kabi, bayagqoka kahle, kodwa abafiki kuMakhumalo. uMakhumalo mina ngibuke Uthando Nes'thembu ama-episode manje asedlulile ku-20. Ya, adlulile ku-40. Kuwona wonke lama-episode hlampe azoba u-3 noma abawu-2. La ngithi khona hhayi-ke bekungasiye uMakhumalo lo besimjwayele, ngisho indlela abegqoke ngayo. Ngobani? Yena uhlezi eswenkile. Kuma-intro uvela ngey'ngubo ey'hlukile. Makushaywa imicimbi uMakhumalo uyabona ukuthi uyabo, ungaze uy'tshele ukuthi uhambile wayobuka ukuthi uMayeni uzogqoka ingubo enje, uMangwabe uzogqoka ingubo enje, uMacele uzogqoka le. Mina Makhumalo ngizofika nale. Indlela yena ahlezi ecwebezela ngayo ngomswenko. So manje angazi niyithathaphi eyaMangwabe ukuthi ngoba nje egqoke ingubo yakhe enhle, kodwa ayimbi ingubo kaMangwabe, yinhle. Ukuthi umcimbi abekuwona leya ngubo leyani lena nje yokuthi hawu, ula ephathini yabangani noma ula kwi-event yesonto, kodwa umuhle. Manje masiza ngapha kuyinto ey'thinta imicimbi esezingeni eliphezulu, hhayi bebebahle-ke. Kodwa angisafuni ukwanda ngamagama, ukuthi ngihlekisile nje indaba yokuthi bona abagqokanga kahle noma ngezinga lomcimbi ngoba banomona. Hawu guys, hhayi niyasihlebisa namanga. Thank you so much for your love and support. Don't forget to subscribe if you haven't subscribed. I love you and appreciate you. Bye bye.